Commanders morning. Noma nangiphuthume. Le iqonde kubaba Jabulani Khumalo ngicela nidlulisa ayithole. Ngizozisho nje mina njengolungelo Xulu, Comrade Lungelo Xulu. Owathatha ubulunga nge-18 December zokuba i-MK. Ngangingazi ukuthi kuyofika lesimo nezikhathi but nje ngakuthatha nge-18 me first meet and greet I joined in, yabona. Now ithina futhi esasiphusha ukuthi makube ne-meet and greet. Baba Khumalo ngizama ukuveza ukuthi siyakuthanda sizingane zakho, ungadidwa abantu bewubone ngathi asikuthanda. Khumalo siyakuthanda mfowethu. Mtunga wena owadla umuntu wamyenga ngendaba. Sithanda wena, asifuni laba abanye. So siyacela ke Khumalo ukuthi njengoba ubhala lapha manje asiboni noma kubhala wena noma sekubhala abanye, ngoba zonke lezi zinto oyibhalayo sithola ngabafowethu be-ANC labesinabe emagroupini nankamanye. So sibona ukuthi kungcono ukuthi kube wena Khumalo osibizayo njengoba uchaza umholi wethu. Sibizeke eMtungwa noma kuyipark nje eyodwa. Awukhethi ipark nje khona la ko Durban. Usibize uzosi-addressa. Ke sikulalele Mtungwa. Sifuna ukuzwa ngawe uyikhulumela zonke lezi zinto. Sibize Mtungwa. Sifuna noma ngasibiza kusasa sizoza. Siyafisa ukuzokuzwa futhi sifuna ukukusupport. Manje kunzima ukukusupporta nawe ungahlangani nathi. Ngeke akukho lula. Sifuna wena usibize, yenza yabona njengoba ngenza iclip, nawe yenza iclip usitshela indawo nesikhathi. Sosondela singama members kaMkhonto, womkhonto wesizwe. Sizokulalela Mtungwa ngoba sikhathele ukuzwa izinto ngabantu be-ANC belokhu bethi hayi na incwadi ebuya kuMtungwa this sengathi manje uhola bona, usupportwa yibona. Wena uyakuchaza ukuthi wena ungumholi we-MK Party, umholi wethu angithi. Hayi, ngoba umholi wethu siyacela futhi ukuthi uaddresse thina. Sivule izandla Mtungwa singamalunga we-MK, sithi awukusibizele edlangalaleni nje sizokulalela Mtungwa, sikusupport. Sibize Mtungwa. Hawu, wasiyasibalekela manje wena owadla umuntu umyenga ngendaba. Khumalo, Donda. Sibize Donda. Siyacela, sifuna wena Mtungwa usibize. Mususibalekela qhawe lethu. Number 1 wena ngithi uye parliament ngenkani. Noma ngabe i-MK ithini ngawe. Futhi wena uyasho ukuthi wena umholi we-MK. Singamalunga ke akho. Siyakucela baba. Sicela usibize, sifuna ukukhuluma nawe. Sibize nje naba uComrade Zuma basibiza, mabasibizile akho SAPS, akho SANDF abayibiza kuba yibo nje nabantu abafew sibe lapha phansi thina bebe se stage bona. Sifuna nalokho ke ko. Sibize ube lapha stage. Yekele iSAPS neSANDF. Sibize sizingane zakho. Sikhulume nawe, ukhulume nathi, sizokushayela ihlombe sijabule ukuthi awubaba usibizile. Mfethu ayingabi le ndaba ayingabi ngeincwadi. Sigcine sesizwa ngabantu be-ANC ukuthi uthini Mtungwa. Sibize bhuti, siyacela Mtungwa silinde wena nje. Njoba hleli la, uyabona ngihleli kule couch engijwayele ukuhlala kuyo. Sengilinde wena ke Mtungwa usuthi usibiza kuphi. Mangabe kuse Durban, we are going to drive down to Durban. We want to listen to you physically, Mr. Mtungwa. We want you to tell us yonke lento ikhuluma ku social media. Usitshele njengeingane zakho, njengamalunga akho. Sibize Mtungwa musukudlala kude nathi. Hawu Mtungwa wenza njani manje? Sibize bhuti. Hey, ngathi ungasibiza nakusasa njengokubanda nje futhi usibiza kahle man. Sithi ukuba warm. Kancane. Sibize Mtungwa. Ungathathi isikhathi eside. Mtungwa Mbulase. Ay, awusibize. Hey, awusibize.